ngokukhethekile angibingelele indaba ezitha. Ngibuye ngizobingelela intombi. Naze ngabahle intombi. Zazi izingane zethu. Zazi izimbali zezwe. Ngibuye ngizobingelela abazali. Ngikhuluma ngenzala abantu. Ngikhuluma ngomama bentombi. Abashaya amakhwelo nabalandisela. Manje nokuzondizelela entombini zethu ukuthi ziqhubeke nokuziphatha kahle, zingapheli amandla, zingayeki ukuziphatha kahle. Lento yokuziphatha kahle ayipheli, ayiphume esitayeleni. Sazana uyikhona lento yokuziphatha kahle, isekhona namanje. Nasekugcineni noma singasekho iyobe ikhona lento yokuziphatha kahle. Ayisoze yaphuma, ayisoze yaba out of fashion lento yokuziphatha kahle. Iyohlezi nje ikhona iphila lento yokuziphatha kahle. Noma ngabe usumdala kangakanani, kodwa nje ungapheli amandla, ungakhohliswa abantu bethi hayi usumdala manje, usungenza noma kanjani. Cha, lento yokuziphatha kahle nje iyohlezi ikhona kusho ngathi usuneminyaka emingakanani. Ngibuye ngizogcizelela ekutheni intombi zethu noma ke ziyintombi kodwa ziphinde futhi zibheke abantu ezihamba nabo neziphila nabo. Kubaluleke kakhulu ukuthi mangabe uyintombi uzazi ukuthi uhamba nabantu abanjani, uphila nabantu abanjani. Angilinganise nje, awukwazi ukuthi uyintombi uyatholakala uhlele emathaveni. Uthi uyintombi uyatholakala uhamba nabantu abangaziphethe kahle. Lokho nje kukodwa igama lakho sekulidicilele phansi. Agcine ngokudicilela igama lakho phansi, udicilela igama phansi lakho uze liyodicelela ngisho lomzali. Kufa isibongo sakho siphele ngento eyenziwe wena unganakanga uyingane. Sizonikhuthaza ukuthi niqhubeke niziphathe kahle ngane zethu. Nibabheke abangane nihamba nawo. Yethu inyoni zohlobo olulodwa zindiza ndawonye. Awukwazi ukundiza nenyoni engafani nawe. Udiza nenyoni efana nawe. Ngibuye ngizocela ukuzolokhu ezwini engishoyo, emazwini engiwashoyo, ngicela ukuthi ngizofakazisa ngencwadi elapha kwabaseKorinte, abaseKorinte bokuqala, abaseKorinte bokuqala isahluko 15 verse 33. Ithi ningakhohliswa ukujwayelana nababi, konakalisa ukuziphatha okuhle. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi, konakalisa ukuziphatha okuhle. Seniziphathe kahle kangaka-ke ingane zethu, mese nizojwayelana nabantu abangabahle, abangenzi kahle, mese liyonakala igama lenu, ngabe kusabonakala konke lokuhle endaba esimncomayo ngenxa yokuthi nijwayelane nabantu abangekho, abangaziphethe kahle. Ngiyabonga.